Nina bezulu elidumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZNTV ifundelo uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazo kwizona indaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Bafuna impendulo kowethe kwabe PEP. Usejoyine iqembu elisha ube ku EFF kanti lamakhola exwayisa abazalwane ngemnikelo. Sanemukelene nebesilo kwindaba zethu ze1KZNTV. Izisebenzi ezingaphansi kohlelo Public Employment Program PEP ngamafuphi ngaphansi komkhandlu weTheku isabisa ngokwenza idolobha laseThekwini KwaZulu-Natal lingabuseki uma ngabe singatholeki impendulo ngokumiswa kohlelo lazo. Laba basho kanje nesikhathi bebhekisha namuhla eThekwini njengoba bafuna ukwazi ukuthi ke kungani kumiswe lolu hlelo njengoba zikhona ezinye izinhlelo kanti futhi bafuna nemiholo yabo iphelele. Program abangaphezu kuka-2,000 bavumbetshazane bamasha khona-ke enkabeni edolobha iTheku njengoba-ke bekhala phakathi kokunye ngokuxoshwa emsebenzini ungayitholi imali yabo abasebenzi bathi-ke njengoba-ke kuza isikhathi samaholidi balambile ngakho-ke kabaqonde ukuthi kulani umasipala-ke ungabamisa emsebenzini. Siyaphathisa umpolisi Khawunde oyimeya eThekwini no-National Treasure uyikhiphile imali. No president kadesho ukuthi lama program awaqeda indlala enjani le program esizolakaza sifuna iprogram yethu ibuye back sithola umsebenzi wethu no work no vote futhi ungabafanele kanjani abantu umsebenzi kuzoba uDisemba lezingane engaka kuthiwa zidleni kunoma bayingane la ingane zabo zizodlala ngoDisemba sifuna umsebenzi wethu sifuna olelethu kaNovember sifuna olelethu ngoDisemba. Kuzokhumuleka-ke ukuthi emasontweni amabili edlule iziko lezindaba likeke labika ngabanye babasebenzi-ke abafana nalaba nabo abavuka umbhejazane-ke bamasha khona lapha-ke ekomkhulu kamasipala iTheku nabo ababekhala-ke ngokuxoshwa-ke noma-ke ngokumisa kwey'nkontileka zabo futhi-ke bekhala-ke ngakho ukufakwa ngaphansi-ke kwama-NGOs laba basabisa-ke ngokuthi-ke ngeke baze bavote futhi-ke bathi-ke uma umasipala ungawulaleli-ke iy'khalazo zabo lezi-ke abayifunayo bazoqhubeka-ke nokungena emgwaqweni. We are here to demand actually to be returned to work full time because the only thing that they did it was on Sunday when we were preparing ourselves to go to work on Monday. They told us actually that the program of PEP actually has been suspended. Fanele ngabe sihola u-8,000 kodwa siholela all 3,500 noma 4,000. Enye into simisiwe emsebenzini sikwi-suspension njengoba sikwi-suspension nje akulona iphutha lethu ukuthi sibe ku-suspension thina sidinga imali yethu ukuthi sihlele emakhaya kusho lutho lokho into esidinga sidinga imali yethu and sidinga umsebenzi wethu back okunye la esikudingayo yilokho ukuthi ama-NGO asifuni indaba yama-NGO ukuthi kukhishwe abantu emakhaya behluphekile bese beyathathwa bayiswe kuma-NGO it is totally wrong. Thina njengabasebenzi abaqashiwe kwi-program u-Treasure uyikhiphile imali efanele sikhokhelwe yona. Imeya kamasipala iTheku umxolisi Khawunda esithangameni nabezindaba abenaso-ke ngeviki elidlule kwasho-ke ukuthi-ke umasipala uke waba ney'nkinga-ke zemali yalo lolu hlelo kepha-ke umgcini mafa usebanikile-ke imali asilalele-ke okwasho umeya malana-ke nalo lolu daba. Neighborhood Development Partnership Grant, which will assist us to resuscitate the PEP, is 32.9 million rands. Khona manjalo umbukeli kumenze ukusebenza komgwaqo uDr Pixlika Isaka seme khona enkabeni edolobha iTheku ngesikhathi-ke abasebenzi bakamasipala iTheku abangaphansi-ke kwenyunyana isamu bemisa-ke ukusebenza. Sinaye-ke owayo isamu khona-ke la esifundazweni ozosibekela ukuthi mhlawumbe njengoba bekhona la kwenze njani. Mhlawumbe babasicela usibeke esombeni ukuthi njengoba nila ngaphandle komkhulu kamasipala kwenze njani. Isamu South African Municipal Workers Union eThekwini yamasha ngomhla ka-21 September 2023 kwezinye zeyidingo esiyifuna ama-demands ukuthi umasipala akenze isiqiniseko ukuthi ukuphepha kwabasebenzi njengoba sibona kufa abasebenzi kakhulu kangaka amasipala bedutshula ukuthi umasipala enze isiqiniseko sokuthi abasebenzi baphephile and abasebenzi basebenza ngendlela okuyiyona yona. Kwalokho njengesamu safaka ukuthi
kunabasebenzi abasebenza ngokuxhashazwa abama EPWP, uPEP, khona nabama security nabama clean. Kulabo basebenzi labo even Shaka Marine, ICC, kulabo basebenza ba insource ngoba sibuka ukuxhaphazela okukhulu ngaphandle. Phela lokho sakhala ngeinsiza kusebenza ukuthi kunezimoto ezifile ezingakwazi ukusebenza. Thina njengabasebenzi njenge-union siyafuna ukubona idolobha lethu lihlanzekile, sidinga iy'nsiza kusebenza. So njengoba kade ninazo ingxoxo ngaphakathi nomasipala uthini? Umasipala kuvela ukuthi ucity manager akekho, kukhona ibamba lakhe nalo futhi alikho eduze. Kwase kuba ukuthi kusasa ngo-2 sizobuya sesizohlangana sonke office la mayor, office la city manager, sifuna i-issue office la ndunankulu bana sasilibhalelile office la ndunankulu waKwaZulu Natal ukuthi libe khona lizolekelela lizolamula lento eyenzeka la eThekwini. Njengoba kuyizona ke embukeliye na ke owayo isamo khona la edolobheni eThekwini noma ke khona la eThekwini, umasipala ke embukeli ukhiphile ke istatement lapho ke usho khona ke ukuthi amaphoyisa noma ke abokuphepha abaluleke isandla noma ke abadlala indima ukuvikela ke zona ke inhlaka ke ezawo umasipala. Indabeni ze-1KZNTV uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Lo belilungu le-EFF uVusikhoza uthi ukuthola ikhaya elisha ceka kwezepolitiki ucabanga ukuthi into ebifanele ukuthi ayenze ngoba ukuba kwe-EFF bese kufana nokuthi usendaweni yondlavini nokungalandelwa kwemigomo yeqembu. Umkhathini usho lokhu kwisithangamisa bezindaba eThekwini emva kokumenyezelwa ngokusemthethweni njengelungu elisha leqembu i-Africa Unite Congress. Ukhoza ekhuluma nabezindaba emva kokumenyezelwa ngokusemthethweni kwegama lakhe uthi imigomo nezinkolelo yizona ezimenze wajoyina leli qembu. Ngithe ngokubuka imigomo ngabona ukuthi imigomo nezinkolelo ze-Africa Unite Congress kuyizona zona. Ngiphumile ke epolitikini yobundlavini. Kimena ukuzalwa kabusha siphuma epolitikini yobundlavini singene epolitikini yenhlonipho. Siphume epolitikini yokucwasa nokuhlukanisa abantu ngokobuhlanga, ngokwenkolo, ngobuzwe. Singene epolitikini yokuhlanganisa abantu kakhulukazi abama-Afrika. Hayi lento ukuthi sithi sikhuluma sama-Afrika sibe sizotshelwa ngamakhehla belungu oKarl Marx noLenin ongazi ukuthi sihlanganaphi nawo. Umholi leqembu uthi kuba nomholi njengokhoza kusho ukukhulu ukubona. Today's date being joined by Mr. Vusikhoza, I mark it as a fulfillment of the vision or the object of Africa Unite Congress, that we intend to create a united front which will actually give a direction to our country. We want to give a fresh taste to all the people of South Africa that we as Africans, we can initiate, we can pursue, and we can sustain whatever we have conceived. Ukhoza uthi ukukhulisa iqembu yikona okuseqhulwini. Xoxisaneni kwami ke nabaholi beqembu isigungu eziphezulu kuvela nje into ezintathu ekufanele ukuthi silekelelane kuzona. Okokuqala ukuthi sandise amalunga eqembu, okwesibili ukuthi siqinisekise ukuthi izakhiwo yikhona kuzwe lonke okwesikakhulukazi weZulu Natal nakuzwe lonke. Okwesithathu ukuthi siqinisekise ukuthi siyoginqa amadoda ngevoti ngonyaka ka2024. Ilokho kokuthathu asikhuluma ngako kwamabhasi okwangixoshisa kwenye indawo bangenza umshayeli wamabhasi, angishayeli mabhasi, angiyena uconductor webhasi futhi angihlangene namabhasi. Ngisizosebenza ipolitiki, so ke ilokho engifuna ukusho. Akukho okuningi mhlambe engathi umuntu ufuna ukulanda kade ngaphandle nje kokuthi imisebenzi izobonakala masiphuma imiphumela emva kokhetho ngo2024. Kuzokhumleka ukuthi Ukhoza nabanye baxoshwa ku-EFF ngenyanga edlule emva kokuhluleka ukuletha amabhasi okuzothola amalungu ayemcimbini we-EFF owawubanjelwe eGoli ngenyanga kaJulayi. Kudeboho Sibisi wezindaba ze-1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini.
Umholo weqembu lamakholi ACDP KwaZulu-Natal uSipho Eric Manqele usegxeke ihaba lemnikele enkonzweni nakuchaza njengesinye sezizathu zokubanjwa inkunzi emasontweni osekudlangile emuva nje kuleli. Uyazi ukuthi kufanele kuqhanyuke namasa amasha okunikela emasontweni ukugwema igebengu. uManqele usho kanjena kwenkulumo ekhethekile abenawo nethimba lezindaba le-1KZNTV kulandela igameko ezahlukene zokungena kwezelelesi ziqede kezenzakalise abazalwane ngaphakathi enkonzweni. Ukhwele wadilika konontanda kubuko abasemasontweni umholi we-ACDP KwaZulu-Natal uSipho Manqele lapho ebagxeke khona ngokuba nomthelela ekutheni kuhlaselwa amasonto ngalendlela okwenzeka ngayo umuva nje. Kuzokhumbuleka ukuthi ke kulempela sonto esisuka kuyona kuhlaselwe ibandla liseGoli lapho ekukhuthuzwe khona abazalwane bephucwa imali namaselula. Kanti ke naseThekwini eBluff kwenzeka okufanayo kwabonakala ke igebengu zingena zibamba abazalwane enkunzi zibephuca ubucwebe imali kanye namaselula. Kanti ngoNhlangulana kuwo lonyaka kwadutshelwa kwabulawa umfundisi uJohn Miyaka eshumayela enseleni. uSipho Manqele uthi ke lezi indodla zemnikelo yizona eziheha impukane. Uyabona abantu abangangami nabanye ontanga yethu siye sincome ukuthi ngenkathi sikunohulumeni wasiyala sibancane ukuthi ungabulali, wasiyala uhulumeni sibancane ukuthi ungebi, wasihayela uhulumeni sibancane ukuthi ungafakaza amangomakhelwane wakho. Uhulumeni yena ethi ingane ezincane kayingafundiswa ukusaba uNkulunkulu, ayingafundiswa iBhayibheli okuyilona eligcizelela ngokuthi ukweba nokubulala kuyisono. Ethi uhulumeni lezo ingane kayingafundiswa leyo nto. Utshalana uhulumeni. Ungasubuke yonke legenge efika njengamanje amaBhayibheli engasekho ezikoleni iyona uhazane, iyona egcwele emajele, iyona iproblem. Uqhuba ngokuthi uhulumeni kufanele eqinise isandla kuzelelesi ezenza amacala abucayi zinikwe nesijezisi esiqinile kunaleso esijwayele ukutholakala emajele akuleli. Ngiyazi bayangibona bangilalele kubhlungu ukuthi bavalelwe kodwa ipunishment eright futhi ayikho emajele. Emajele kufanele kuhlukaniswe indawo yokuhlumelisa kwemilo nendawo engamajele. Kube khona indawo yamajele lapho kwazikhona imgulukudu nababulali nabo bonke labantu abakuhlukeliswa imilo akubona abantu laba bayaboshwa beziswe ubuhlungu. Bese kuba khona indawo lapho kufanele khona ukuthi abantu labo umboni lomuntu useyashintsha, engashintsha, usengalunga, usengaphila ebe umuntu. Uhulumeni kufanele ebe noqina kwesandla uma kuyiwa kumuntu owenza izinto ezibhlungu. uDuyaza uphinde wagxeka ukuvalwa kwezifundo zezenkolo ezikoleni ezakuleli wathi ke nakho kungenye yezizathu zokuthi intsha idlebeleke ngalendlela esidlebeleke ngayo. Kodwa iminikelo ehluphayo yile lena esigcumisayo lesuku othwandweni ovela usuke nawe ekhaya ungazi ukuthi uzobeka u1000 lapha ya. Uso sekushisa ikhanda khona lapho usuphakathi eseyibiza umfundisi lapha etafuleni eyibize lishisa ikhanda ufune nokuthi abantu bekubona ukuthi uyabeka nawe ufika uqaqa wonke u5000 10000 iyona mnikele emibike leyo ngoba idala ukuthi lo mnikele ibe ucash bese kufanele ukuthi abantu isibizele zona impukane lezi ngoba impukane ayisi phela mayinyama engahlatshiwe. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngeseRichards Bay. Ake sithi ishelele etoreni nabeselo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge nenabeselo siphinde sinamukele futhi ukuthi nisahleli nathi kwindaba zethu ze-1KZNTV nazo kezona ndaba ehamba phambili namuhla. Bafuna impendulo kowethe kwabe-PEP Usejoyine iqembu elisha ube ku-EFF kanti lamakhola exwayisa abazalwane ngemnikelo. Ilungu lomphakathi lakwadi 14 ogengele ngaphansi komasipala inkosi uMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal Esther Mkhwanazi uthi impilo inzima kubona njengoba le ndawo yahlaselwa isiphepho esinamandla basala dengwane ngenxa yokuphephuka kwezindlu. Ekhuluma nezikole zindaba uMtubatuba unxusa uhulumeni wesifundazwe ukuba lusukumele phezulu lolu daba njengoba bengenawo nogesi. Okusasele izinsuku zingaphi kufika amaholidi kaKhisimusi
kodwa amanye amalungu omphakathi asemtubatuba asadunguza ubumnyameni emva kokuba le ndawo yahlaselwa isiphepho esinamandla esashiya sicekele phansi ingqalazizinda kagesi kanjalo nezindlu. U-Esther Mkhwanazi ngomunye wasala Dengwane uthi kuzube imanje abakaze baluthola usizo njengoba babethenjisiwe undunankulu wesifundazwe kenkathi ihambele kule ndawo. Kwavele kwalimala zonke izindlu zaphela nje indaba yazo. Sasala sinjalo sasala Dengwane kwamanzi ngishiya ingubo yonke into yagcina nje ingane ifake ingubo yayifaka phakathi ebhodweni sami ukuthi sikwazi ukumbatha ngoba sasingasizombathana. Ingane njengamanje nje seyilala kwamakhelwana ayilali la kodwa sezwa kuthiwa undunankulu wafika kwezinye indawo thina aze sithole usizo nje lokhu kwenzeka lento. Angazi ngizothathana ngixube nani kwagesa ukho kade ngiyotheza inkuni nje ngisuka ehlathini kwazona lezi ihlahle eziwela lapha sengiyaqoba kwazona ngifaka isiko ngibase zona. Imizi eminingi yakule ndawo ayikalutholi usizo njengoba isiphepho sahlasela ngenyanga kaMfumfu. Uphiwe inkosi Mkhwanazi naye ukhihle sikanandi njengoba ethi kungabi khona kwagesi kwenza impilo ibe nzima. Ube senxusa uEskom ukuba usukume ngokusheshsha uzolungisa izigcobo zikagesi eziwile. Ubunzima bukhulu bungaphezulu kokucabanga bese ngacabanga ukuthi ungaze kuphela isikhathi esingaka kwenzekile noma kungenziwa uEskom kwenziwa umdali kodwa ke ngenxa yesimo ke uma ngabe kuthiwa izinto zisiyenzelwa nokuthi bayanaka baseduzane kwabantu siyinhliziyo yabantu ngabe basheshile kunalokho njengoba sekuthatha isikhathi eside kangaka izinto zonakala kukhona abanye abangakwazi ngisho ukutheza inkuni. Ikhansela kule ndawo ku-Ward 14 okukhansela uMbangisendlovu linxusa inkampani kagesi uEskom kanye nohulumeni wesifundazwe ukuba basondele bazolekelela njengoba impilo inzima kulo mphakathi emva kokuhlaselwa ilesiphepho esinamandla ngenyanga kaMfumfu. Siyanxusa ukuthi ke uhulumeni waKwaZulu Natal undunankulu uMam Nomsadube ukuba ngenelele nethimba lakhe leminyango kahulumeni ngokuhlukahlukana ukuzolekelela lo mphakathi ukutakula. Saba nethemba ngesikhathi efikile lapha kaMasipala semtubatuba la khona wathembisa ukuthi iminyango ngokuhlukahlukana ngokuthinteka kwayo kulezi ikhukhule bezikhona. Sekuvele kwasicacela ukuthi umphakathi wakule ward uzoba nohlobo onjani kaKhisimusi. Ibhlungu kakhulu ngendlela eyisimanga lento siyanxusa noEskom njengoba kuyizikhathi sevivinyo nje kubhalwa ngomnyama ingane njengoba ifunda. Uzokhumuleka ukuthi undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal wahambela kule ndawo emva kwesiphepho nalapha athembisa khona ukuthi umphakathi uzolithola usizo. Kenkathi kunalesiphepho kwadlula emhlabeni amalungu omphakathi ayisithupha. Yezisebenzi 1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo emtubatuba. Kube ezinye imbeze zenjabulo kubantu abahlomile ngezindlu zoxhaso lukahulumeni lokishini nasembali 14 eMgungundlovu maphakathi nesifundazwe sakaZulu Natal. Lokhu kwenzeka ngesikhathi uMasipala uMsunduzi wemukelisa imindeni emihlanu ngezindlu ezintsha. Imiyako noMasipala uMzimkhulu uThebola uthi kezibalelwe kumakhulu kamahlanu ezindlu abahlele ukuzakha kanti ezingama-65 ngeza le ndawo nje kuphela. Ohlomule ngendlu yahulumeni uBusiwe Majozi usibesisibi isimo ngaphambilini endlini abehlala kuyona njengoba yayingekho ezingeni elifanele. Usho kanje ngesikhathi evula kabusha le aseyakhelwe uMasipala uMsunduzi. Isimo sangaphambilini besisibi kakhulu endaweni bengihleli kuyona. Indlu bengihlala kuyona beyivuza yize kona uhulumeni wengakhele eqaleni kodwa ongekho ezingeni elikahle ngoba la amaplanga ayesengenwe imvula kuconsa lalingekile kakhulu. Manje sengene endaweni enhle eyisubsidi ngijabule ngalendlela angazi ukuthi ngingathini. Imeya yoMasipala uMsunduzi uMzimkhulu Thebola uthi uhlelo lezindlu seliqalile njengoba sebakhe ezinhlanu. Ibhetch yokuqala ezindlu ezu5 kwezu65. Uhlelo lolu lomgungundlovu rehabilitation where Ward 41 previously Ward 18 ngoba zi-identify kusathiwa Ward 18, Ward 13, Ward 14, Ward 16, 19 and this ward kunama project ayekhona kuqala where we identified 500 houses ebekufaka ukuthi ziqale zi-attendwe ngokuthi ezinye ziyavuza ezinye zazingakhiwe kulandelwa iplan nani. Of course yaqonda ukuthi kwakuyipressure
neningi labantu kwafanele lakhelwe ngaleso sikhathi bese kuthatha isinqumo ukuthi azilungiswe lezo zindlu. uThebola uthi bahlonze laba abakhelwa izindlu ezingekho esimweni. Ilabantu abakhelwa phakathi kwa-1998 no-2005 to 2009 uhlobo lwezindlu ezazakhiwa lapho either zazifakwa asbestos either zazincane ezinye uthola ukuthi islab kubekwe nje phezu kwamalintela kwangafakwa islab esifanele okwenza zibe nama-challenges ezinye ziyacracker ezinye ziyavuza kodwa ezinye zincane nje sitalo. Ileyo ndlela yokuzikhetha emhlanganweni esiba nayo nomphakathi njengamanje recently sengibe no-1-on-1 abathathu kulonyaka la esifika sihlangane khona abantu abanalezo inselelo enjalo. Sikhipha ithimba ke la ka-human settlements le province nelethu bezokwenza ukuthi baziprofile baqinisekise ukuthi abantu ngempela abadeservayo ukuthi sibalungisele. Kule wadi ilapho kwadutshulwa khona kwabulawa emini kaBha ikhansela uMabhungu Mkhize okubika ukuthi wayeliswana nobugebengu kanti kulindeleke ukuba kubanjwe ukhetho lokuchibiyela ngeviki elizayo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Aowetheku.Owe eMgungundlovu. Batholeka ithuba elingqayizivele osomabhizinisi abangaphansi komasipala eRenkonyeni ogwini oseningizimu nelikaMthaniya njengoba bebekhangisa ngemikhiqizo yamabhizinisi abo kumbukiso obizwa iRenkonyeni Mayoral Fair ebanjwa keminyaka yonke. Obambe njengomeya kulo masipala uSibusiso Shange uthi bayaziqonda inselelo ebhekene nosomabhizinisi ngakho-ke leli thuba balivulile ukuze ke kuqhanyuke ke nezisombululo. Kuvulwe ngokusemthethweni uhlelo losomabhizinisi abangaphansi kwamasipala eRenkonyeni lokucobelelwa ngolwazi olubizwa ngeMayoral Business Fair oluhlanganisa osomabhizinisi abehlukene. Obambe njengomeya kulo masipala uthi leli yithuba okufanele osomabhizinisi balisebenzise ukukhangisa ngemikhiqizo yabo kanti bewumasipala bayaziqonda izinselelo ezibhekene nosomabhizinisi. They are the backbone of our economy, contributing to job creation, diversity and resilience in the face of economic challenges. As we officially open this Mayoral Business Fair, let us take a moment to reflect on the journey that has brought us here. This business fair serves as a platform for collaboration, knowledge exchange, and the exploration of new opportunities. It is an opportunity for businesses to showcase their products and services, connect with potential partners, and gain insights that can propel them to new heights. That we understand the challenges you are facing, and as a result, we are continually working towards creating policies and initiatives that foster a conducive business environment. Omunye osomabhizinisi abebekhangisa ngemikhiqizo yokuzicwala uthi inselele enkulu ukwenyuka kwenani lezinto nokwenza ukuthi nabo benyusa amanani. Ama-challenges esike sibhekane nawo awokuthi the economy and the prices keep on going up. So nathi kufanele sise ama-price so our customers cannot keep up. Abanye osomabhizinisi bathi balithokozele leli thuba lokuzokhangisa ngemikhiqizo yabo nokucobelela ulwazi. We do your first aid, your fire share. We also have skills training. Ngenza ubuhlalo ngidila nje nezinto zokuhlala. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngitholele ithuba okwesibili ngiza la ngangizile last year. Inselelo engibhekana nazo ukuthi anginayo umuntu engisizana naye. If umuntu afika ngenza ubuhlalo vela afile ngathi bu-complicated so yona challenge enginayo ukuthi ngithole umuntu engingamfundisa bese akwazi ungisiza ebhizinisini lami. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando Sicele ngisesayidi. Ake siphinde sithi ishelele itolo nenebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili. Bafuna impendulo kowethe kwabe-PEP. Usejoyine iqembu elisha ube ku-EFF kanti lamakhola exwayisa abazalwane ngemnikelo. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda leli ngu-18.27 kwidola laseMelika libe ngu-22.79 kupondo waseBrithani libe ngu-19.82 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,968.40 ounce, uthi intengo olongahluziwe yona ube ngu-$82.47 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weHollywood Bets Sharks uJohn Plumtree uthi na kanjani iqembu lakhe kumele linqobe kumdlalo walo ukuqala ezokudlala ekhaya neConnack yasezweni lase-Ireland ngomgqibelo ngehora lesihlanu ntambama. Lo mqeqeshi usho kanjena ke kulandela ukudumela kwakhe ebona iqembu lakhe lihlulwa kwesine kulandelana kwi-United Rugby Championship ngolwesihlanu olwedlule. iSharks ke ibibheka ukuqeda kuhambo lwayo lwaphesheya ngomfutho phezulu, kodwa kwenzekanga njengoba ke yehlulwe ke iZebra ngo-12-10 emidlalweni ekubuse-Ntaliyane phecelezi e-Italy. uPlumtree uthi ukuze ke kubuye kokuzethemba kuleli qembu kumele na kanjani ke bawunqobe lo mdlalo olandelayo. Leli qembu likaPlumtree lisemsileni ngephuzu elilodwa emidlalweni emine, kanti lithole ngolwesihlanu ngesikhathi ke linqotshwa ngamaphuzu ke angaphansi kwamane. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Iyanini bakaqamba rankomo zilahlekile zodliwa umdlebo kaSoshangana kwamzimba umntwana nethemba lonke nje le indaba sithi khuma. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile